Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity and uNkulunkulu yedwa, no Jesus mkhulu afuthi yedwa. So we started the Power Hour, not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss. I think this is how we should worship God, and I think this is how we should be living as Christians. Ekugcineni is to show the world ukuthi in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, that is why sometimes we turn stones and it's just be uncomfortable. At the end of the day, you see us having tea together because what is grounding us is Christ. So I want you to understand as we watch the show, the purpose of the show is to encourage dialogue, create a good spirit amongst believers, and make sure these doctrines that we are following are not divided. There's only one ground, which is the Word of God. I want to tell you, we will keep on turning the stones, but we know the center is Christ. As we always say, if Christ is not in the center, Power Hour is not there. Sit back, relax, as we turn more stones. This is Power Hour. I am Pastor Zweli Dlamini. Welcome to Power Hour. Siyabingelela bazalwane ebusuku. Sibingelela ngegama lika Kristu Jesu. Wherever you're watching this from, we welcome you to our broadcast kuLesithathu. It's a wonderful day. Siyambonga uNkulunkulu ngethu besilithola once again basiphinde sihlangane. Special greetings to all of our members and our followers, all the saints who have tuned in all over the world. Siyabingelela Ngcebo zikaNkulunkulu. Warm welcome to those who are tuning in for the first time. Siyabonga kakhulu to our last guest now, umfowethu umfundisi uGivin Gobozi. We had a conversation. Siyabonga kakhulu bazalwane for those comments. Siyajabula kakhulu, siyathokozela kakhulu ukuhlale sizwa ngani. Siqhubeka nayo indaba yethu esihambe isikhathi eside. Namhlanje as I promised our viewers ukuthi sesiyibuke kakhulu le ndaba emshado, sibuka sixoxa nezinceku kanye nezincekukazi kaNkulunkulu ezishadile. So we felt ukuthi cha nabalaleli bacela ukuthi bangajabula ukuzwa ipanel kuba abantu abangashadile, kungabi yilabo abashadile abadicidela abangashadile. So namhlanje ke sihleli nama guests ethu onke. I can confirm ukuthi ama guests ethu namhlanje asingile. So bafowethu vula lamehlo nibheke labantu abazovela namhlanje ku screen sakho ba available. Ngiconfirmile ukuthi cha bakhona impela. Bonke bakhona basingile. Home Affairs uconfirmile ukuthi impela cha abanayo incwadi ye-deep paperwork dololo. So ke asibukeni ke sivula amehlo kulaba abangakabi right. Mina ke guys ngi-right, ukhona ulokhuzana wami ngale. So ke we welcome you. Asibingelele ke Apostle uLungi M. Nongithi angibatshela abantu ukuthi awuzwakele. No. Siyabingelela kakhulu mfundisi uSiba. Yes. Kingdom greetings kubo bonke ababukeli kanye ne colleagues panel esinayo namhlanje. Siyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Bese sizoba nomuntu wasezulwini la umntwana kaNkulunkulu umfundisi uPastor Ngcebo Shange. Naye bazalwane girls please inbox. Mfundisi Ngcebo hola. It's an honor and a privilege to be here today. Thank you. Greetings to Ababogeli Be Power Hour. I'm super excited. Siyabonga. Thank you for coming. Siyabonga kakhulu. Bese sizoba nothathe wethu lana Hallelujah. Nkosi siyabingelela egameni lika Jesu. Nganibingelela kwi-Power Hour. Ngiyabonga ukuba enxanya la ekhaya namhlanje. Ngithokozela kakhulu. Amen.
Hallelujah. Hayi siyabonga kakhulu. Uzoka sichazela kancane makwaba nenye event nje yaduma kakhulu kabi. Yayithi silimele kodwa ke sishemile. Ngikhumbula impostoli. Yanyakaza su Facebook waduma izulu. Uzoka sichazeleke namhlanje uMankosi ukuthi kodwa ke sobe sikhulume ngayo later on. Basala siyabonga kakhulu. Thank you for coming. Nje banazi ukuthi sikhuluma le conversation yethu. We have engaged ingceku zikaNkulunkulu. Nengcewukazi most yazo zishadile ama viewers ethu akhala ukuthi we can't just listen to one side of the story. There's one person who wrote to us wasitshela ukuthi some people abashadile they impose laws bona eyabahlula abangazange bayilandele but mase be on the other side of the fence bese bethi thou shalt do this. So base bafuna ukuzwa ke manje from the side yabantwana bakaNkulunkulu bona bangashadile and ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke sikwazi ukunithola ke namhlanje ukuthi cha sike sizwe uvo lweni nina ngala eningashadile though unfair kukhona one man and two ladies ngiyamcelela ukuthi umfundisi uShange bazalwane nimprotect ngiyacela ningamhlukumezi bazalwane yeah so ke yeah asikickstart lento mhlawumbe siqale ngoMankosi siswami sizwile bekhuluma indlela ezahlukahlukene zokungena emshadweni abafundisi bekhuluma ukuthi abanye betaka indaba yoma courtship noma date nobani abantu bayalimazana kwakhulunywa yonke into nayo yonke into abanye obvious but no people should know each other abanye bathi fanele kube khona some romance and attraction abanye bathi fanele kube khona umkhokheli and all of them people were saying that most of them were married people. So ngifisa ukuzwa from your side wena osasingile ukuthi wena what do you think is the right way of getting to umshado njengeview yakho? Mfundisi mina into engayisho njoba ngashadile nje. Yes. Ngiphawula kakhulu ngomshado ngoba ngazi bashada kanjani. Okay. Futhi angiyena umfundisi angazi ukuthi umuntu mayeshada fanele nomkhokheli noma fanele enzeni ngoba akekho nokwathi ucela ke. Yeah. Kodwa ke engikushoyo nje okukhulu kakhulu ukuthi ngeke uzumfunda umuntu. Okay. Noma ungahlala naye 20 years noma ungahlala naye 10 years noma ungahlala naye 2 days. Okay. Ngeke umfunda umuntu. Umuntu umpho uNkulunkulu. Upartner wakho umpho uNkulunkulu. Okay. uNkulunkulu kwazi ukwabela ukuthi lo ngohambo lwakho. All right. So angazi ukuthi basebeqhathwa yini kusuke kwenze njalo kodwa nje ngeke ukuthi umfunda umuntu. So angikwazi futhi ukusho ukuthi iyiphi indlela ukuthi kungene emshadweni kodwa engikwazi ukuthi umuntu mangabe umthanda noma ungambona kakodwa uyambona ukuthi lokho bonkosikazi wami futhi lokho yoba indoda yami futhi uma ufuna ukudlala ngayo ubona ngaleli langa udlala silo uzodlala ngayo mhlawumbe ube unomusa kaNkulunkulu wanqabe uNkulunkulu ukuthi I know this one. Yeah. Mhlawumbe uthi usushada naye abanye bangena emshadweni ngezathu ezithize befuna ama benefits athize thola sabekezeleleki ngenxa ukuthi lokho abekufuna akusikho vele ukuthi uyamthanda wayifuna lokho wayekufuna so angeke ngiphawule kakhulu ukuthi uma ujekena kanjani angazi lutho Nkosi yami wena ngokwakho uthini uthi ufuna ukulethela abakhokheli kubona bakubhekela mina nje umuntu bengithanda aceleze kimi uma ifuna umkhokheli ayumkhokheli kodwa uthanda mina uzakini othanda wena keze kuwena asho atshele mina ngoba uzoya umkhokheli ufika nophaqa senginenkinga ke manje mina yeah ngabuka akusiyo lona Nkosi yami so ufuna wena keze kuwena atshele mina ukuthi inkinga yakhe kuphi ufunani unani ngoba ngikhathela abantu abafuna ucwasela ngo5 rand nami ngixakele bakithi this is wow Jesus. I think yeah ngibingelela ababukeli futhi yeah I think there's no prescribed way right to getting married yeah to you know this whole process. Yeah. Looking at it from a biblical standpoint, there is no specific and there's no definite truth in how we should do it. You know, yeah. So we cannot make an absolute truth to something that is not absolute in the Bible. So because it's not specific, but there's nothing that is specific. So I don't think there's a prescribed way. Biblically, I think intombazane nje ubukuthi uyithandile uyakuyona ukhulume nayo, you take her out, okay, and then you get to know her.
I think Umfundisi Lungi Yeah. a couple of weeks ago touched on dating, Yeah. befriending, Yeah. making sure that you get to know each other. Yeah. And then it was a conversation on courtship. Yeah. Courtship is not biblical. Yeah. There's in the Bible it says nothing about courtship. Yeah. You know, but I believe during that time, courtship, it's when you are sure that intando ya uNkulunkulu ukuthi ube nalo muntu. That's when, and then the process goes on. But there's no prescribed way to getting to that place of marriage. So courtship ayikezinto lenkosi. I've read the Bible. I don't think it's uyithola. angazi ngibone, maybe. Yeah. Yeah. Apostle Lungi. Yes, Baba. Naba bebeka. Uthini wena? I think I agree with both of them. Yeah. Ngendlela zabo ezihlukene though. Yeah. Okokuqala for me, I agree nomfundisi uNcebo ukuthi there is no one or specific biblical way yokuthi abantu bangene kanjani emshadweni, because if you look at the first marriage ka Adam no Eva ku Genesis 2 ila khona Eva Adam kuphela wakhisha ubambo lwafaka kuEva, and uNkulunkulu brought uEva ku Adam, then Adam makavuka he saw ukuthi lo yithambo lamathambo ami inyama yami. Now we look at umshado ka Isaac being the child of the promise. Umshado ka Isaac une list yezinto athi lo muntu enithi nimbonile mayenza u1 no2 mayiphuzisa amakameli mayenza ukuthi nokuthi nibomthatha. So now ngolimi lwethu we can say that's a list of things you're looking for. Of the things that you are looking for. Yeah. So immediately you see the person maybe kubuyela kuleka Adam ukuthi wathi makavuka wathi lo ithambo lamathambama, but now sifica futhi uSolomon ethi kuma Proverbs lo fumene umfazi. I think umfundisi given shared we spoke about it. I share some sentiments on that. Lo fumene umfazi ufumene intenhle. So now mawucheck igama lokufumana lisho ukuthi uyacinga. Okay. As a guy mele ucinge. So now you have to have you have to know ukuthi ngicingani, because there are many women. There are thousands. In fact, women are more than men ngokwama statistics. So you must be specific ukuthi ngicingani ngoba mina ufanele ngicinge, and masa lapho ukuthi ofumene umfazi ufumene intenhle. It means ngeke ngidispute ukuthi kungenzeka uNkulunkulu akukhombise ngoba bakhona abantu abanesiphiwo sokubona, yabona ama visions and dreams. Angeke ngidispute 100% because bakhona abantu abashadile ababona baboniswa belele. So ukhona umuntu othola ukuthi vele unesiphiwo of seeing visions and dreams. So kungenzeka ke naye ambone unkosikazi in a vision ukuthi nanga umuntu oyoba umngamo, uyabona. But awukwazi nje ukusuka ungakazi uzubone lutho. Uqhamuka ngokubona usubonisa ungakazi uboniswe lutho olunye uqhamuke so ubonisa mase kuunkosikazi. Yilapho mina engifike ngisale khona kuleyo kubonisa. So uthi abantu abacinge iba yazi futhi ukuthi ucingani. Osisibona bacinge. That's a thing. That is why uthini eze abe nento event yakhe athi sishimile silimele, because ladies can't. We can't. Bazalwane iBhayibheli alikakaze lithe kuba yithini esicingayo ngoba lithe ofumene umfazi kusho ukuthi indoda efumanayo ecingayo. Kodwa manje mabethulo Ngcebo umfundisi uNcebo then I believe mina mfundisi ukuthi kuyiqiniso ukuthi umthandazo uyaphendulwa nje. Okay. I believe ukuthi leyo into noma kuthiwa asisho emabandleni but iyiqiniso uNkulunkulu ayiphendula yonke imithandazo. So I believe ukuthi if God is my father ngine relationship naye ngifuna uNcebo akhulume. Ngizokwenza nga example obamncane kunami akekho uzothatha ioffense uma kukhona mhlambe amdateayo. You never know mpostoli. Angeke ayithathe offense. So uma ngabe uNcebo ngifuna ukuthi angibone, I believe I have to go and ask my father. Ngithe niyocela nani noma intoni
ngizonenzela. Yeah. So mina I think ladies ladies should pray. Yeah. Concerning their marriages, but they can't approach the guy. I still say that because izwi kaNkulunkulu alikakaze lisifundise ukuthi umuntu wesifazane uyashayela. Kusho ukuthi mangase Thini ngibize i-call nje ngiqeda ukushumayela ngithi onke ama ladies athi cha wona ngiyasekhathela ukuhlala engashadile aweze phambili. Engeza sixeke impela ukuthi Nkosi yami bakithi. Engeza nje. Engeza yazi ukuthi inkinga esinayo ukuthi yeah abantu bacabanga ukuthi kuyihlazo ukufisa ukuba nomkhonyana noma ukufuna umkhonyana. Awungitshela usukazi uhlanga so50 uhleze ekhaya uthi uyivirgin. Ungasinhloso yakho uba yisistela. Asixoxe nje. Angaze ngifuna ukuba yisistela. Yeah. Ngumzalwane nje ngiyayikhonzela. Yeah. Ngiyasebenza ngiright kodwa umkhonyana anginayo. Yeah. So ungangijaja mangizomcela enkosini. Hawu celwane kade enkosini khetha izinto. Yeah, ngiyakuzwa. You see? So sanidlala ngathi bafethu. Yini ngempani isijaji masizocela ukuthi sibe nabayeni. Singekho sicela ama boyfriend sicela abayeni. Letha nini niconfirma umpostoli ukuthi umuntu ufanele nomyeni. Mangizomcela umyeni usungangichacha ngempela sengibhaye lapha kwi prayer line. Musanidlala ngathi. Including ukuthi ucela bani mhlambe singakwenza lokho. Sekunenkinga kodwa lapho usunenkinga. Kodwa phela nangu brothers uyachaza singaye specifically uNkulunkulu sithi ngicela ubrother bani Nkosi. But what if yena angithi uyena ofanele acinge afumane. What if ubrother bani? What if ubrother Ngcebo? Yeah. Kwi list yakhe awukho. Noma ke izinto ayibhale kwi list azifisayo kunkosikazi wakhe azikho zikalosisi lo. So maseze wayomcela uNkulunkulu kanti ubrother Ngcebo unomuntu othile amcingayo. Uzoba ubrother Ngcebo emva kwalokho seyamthola lo muntu amfisayo. Yazi uzokwenzakalani kulosisi? Losisi uzothi uNkulunkulu akayiphendule imthandazo. Kanti umthandazo wakho fanele ufuna intando kaNkulunkulu. Usho ukuthi sosisi abahlale belinda ukucingwa bangajahi. Abathandaze abaye kwi prayer line kodwa nakona mawuyothandaza uyofuna intando. Let me make me example mfundisi uZweli. Baningi abantu abafisa ukuba ama millionaires abasindisiwe. I want to believe they pray ukuthi Nkosi ngifuna ukuba imillionaire. But God won't just give you ngekuvuke kukhona ibag egcwele ama millions. He will drop maybe an idea. Then it will depend if you will work the idea. So it should be so, even if you're praying for marriage or for a husband or for a wife. You can't just expect a bag. Yeah, that's true. This is power hour. Siyaphenduka lana. So ladies ni maintain ukuthi celana abakhonyana kodwa ningabe specific ukuthi nicela bani uNkulunkulu. Cha usunenkinga nje serious. Usudinga umthandazo kwasanawe. Sizamcela abantu ke phela manje. Usuzohamba ngicela usiba ngicela usibala lokho ku wrong. Awu kahleni bakithi. Kodwa leyo ukuthi nani kodwa iyane endaweni la nizobonwa khona. Iziphi lezo ndawo bhuti? Yeah, I mean. Izona ziphi? Indawo zokudla, ama fellowship inkonzo umfundi uShange manje something ebandleni. So ngiphelwe imali yami ke ngiyohla ngabona umuntu. Cha phela uyavela nawe uyavela ukuthi ubonakala ihlangano nje kubonanwe. Phela uzoyithola kanjani hlele khoneni? Ngihlala nobani? Sho njalo uhlabelelayo. Anti bangigibele eTexini bakhona bafana. Yeah. Kanje impostoli osengixoxele nje lenye into. Ngathi ngenza ikhanda esaluni kwangena umfana wayidayisa ngamasopo. Amasopo right. Ngazi ke noma ngiqhubeke. Qhubeka nawe wena. Mfana waye uCambridge wawufika lapha empangeni. Yeah. Udayisa ngamasopo webe eCambridge. Yeah. Okay. Mina ngiphuma enkonzweni lapha eStay ngade kushumayela umpostoli hamba nomvangeli manager. Yeah. Sicela abakhwela sicela yonke into. Yeah. So I was 28 years old by that time. Yeah. Can we cut? No. Mase ngiready ukuthi we should cut. Mase ngiready ukuthi sengaba nomkhwenyana. Uthe mina ngangihamba no. Ngifuna sikhiphe lokho. No, siqhubeke. Uma ngifika esaluni ke ekseni nginalento ukuthi umpostoli uthe noma ngabe yini engifuna uNkulunkulu izokwenzeka. Wasikhipha sine assurance ukuthi lento oyifunayo izokwenzeka. Mina ngisindisiwe ekhaya bayizayona. Emva kwami kuyalotshola, phambi kwami kuyashada. Ame worship at church, ngiyakhonza ngisho yonke into, ngiyabusisekile ukuthi umkhwenyana anginaye ngiyamthanda umkhwenyana. Afike kumfana ke ichurch isobho Cambridge uyadayisa. Right. Ayadayisa ngingamnaki vele ngathi mina ngiyakholwa ngithenga into ebiwe. Mangifika eTexini nje ngihlala nga
nangu mfana wesobho yashela Yeah. yazi into yangikhuba wathi uzonginika isobha lebili mangimqoma Mangqomo zokunikisa upostoli ukuthi hawu kanti uthandaza umthandazo wakhe yini athi sekusela amabili amasobho uzonginika lamasobha amabili mangimqoma kodwa naye wayekushela ngabasobho qhubeka isikhathi umpostoli uyashumayela uthi lo sebenza kwashela egarage ungamqomi yena kade uyazi ngabuthi nangu umpostoli ehlukumeza manje uthi lena lo oshanyele emgwaqweni lo osebenza egarage ngoba uthi ufuna umshado ungamqomi futhi sifanele nanqoba ngamasobho ke manje ngoba ngifuna umshado ngoba ngikhulekele phela wafika ubhuti webamasobho uthi uzonginika lawa amabili awebili mangivuma manje ucabanga ukuthi wayelithuba lo mfethu uNkulunkulu nomsathana umthandazo kampostoli usho ukuthi ngabuka nje ukuthi ezinye izinto zi-unfair okwangempela uthi ukushumela ngakho dara Sunday uthi lo bhuti osemgwaqweni shuthi bafowethu kunezinto njengoba nompostoli naye wayebhala ku-Facebook uNkulunkulu uzomthintitha abe right cha ngaphandle abe right from amasopho abe ne-facture amasopho okay kimi njalo mase fethu seyangishiya ngizame lawa amabili mina okwebiyo. Can I come in this Zweli? Yeah, I think Thini, what is important ukuthi njengabazalwane we must understand ukuthi whenever you pray for an answer, iqiniso lithi uyafika uIshmael kuqala engakafika uIsaac. So we can take that from that scripture sika lokhunjana sika Abraham efuna uba nomntwana. So I'm saying kuyenzeka kufike kwakusa uIshmael kungenze ukuthi uIshmael lo amasobho. Yeah, manje yena wasuke washeshe wagive up. Mhlambe yena washeshe wagive up. Angisho kuwena kodwa sengiyasho nje ukuthi mina mfundisi uZweli, I still maintain lento ade isho uthini yokuthi I once preached a sermon yokuthi in fact ngikhuluma ngelobolo ukuthi if kufakwa ama price tag amakhulu kangaka enganeni zamantombazane bazogcina bengashadwa ngoba ukhona ubhuti oyisecurity kodwa akanawo 40-50,000 ofunwa kini, ukhona oyipetrol attendant, ukhona oshanela umgwaqo. Ngikhuluma ngabantu abathandanayo ukuthi lo bhuti niyathandana naye but kini babiza iprice enkulu. Njengoba biza iprice enkulu uzogcina engakwazanga ukukushada because naye ubhuti lo wamasobho I want to believe lo wayefuna uthini ukuthi he's not a virgin. I want to believe ukuthi akukona ukuthi akakazi abe nomuntu ubhuti wamasobho lo bhuti wamasobho ngawangeke azakwazi ukuba nesibindi sokushela engakazi aze ashele abe nomuntu before. So ukhona umuntu wake waba attracted to her. Ishaze kuphela is different carries for different people. Ukusho ukuthi yena mawubhuti wamasobho engeyena ukhari wakhe it's fine from the men because mhlambe ngifuna ukubuza ukuthi mfundisi Ngcebo, are they not sometimes putting ama-standards too high bese kugcina nabafowethu ngempela kungasenzeki ngempela angazi in terms of ilobolo or just relationship in fact nje even ama-expectations abo women's expectations umpostoli wenze example expectation of women because umpostoli ukhuluma ngendaba ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu wenza umsebenzi thizeni kodwa futhi anga-afford ukuba nomuzi kodwa futhi mhlambe it's not a glamorous job ongayimemezela kodwa nje umsebenzi nje othisen ukumngena emlonyeni. Yes, but uZweli umfundisi umuntu okay indoda kuze hlonipheke kufanele ibe nemali isupport inkosikazi. Awukwazi ukufuna umuntu onemali ngaphezulu kwakho ekube ntshontsha amasobho. U-expecten njalo uzofuna ukugitshezwa yimi yokubalela isobho. Kona ukweba you understand? Ufuna nje umuntu okustandard sakho khona uzokwazi ukuthi ukwazi ukuthi umuntu umhlonipha ngesidima sakhe sokuba ukuthi indoda ephelele. Angikwazi ukuthi mina mangihola 10,000 rand kaSanlam Sky lapha engisebenza khona wena uhola u3.5 futhi unefamily ofanele uyinakekele yethi mina nami nginengane yami nani ushela mina uhola u3.5 futhi ayikho into ezamayo hamba ucinga abantu bakwirank yakho musukuphoqa isimo ngoba uzobona sengathi ngihloniphi kanti awu-afford izinto engikwazi ukuyi-afforda ngenxa ukuthi imali yakhe incane njengoba nje tshotshwa amasobho akacinga amaphara emgwaqeni labo silaba angasebenzi musa ukuba nesibindi sokudumela i-Range Rover ungeke uqualify ngisho i-Uno. Ngiyakuzwa into esho ngifuna ukusho njalo uthi akaphe usize wakhe
Ngathini ngasho ukuthi asibaqoma abantu sikhetha amadoda bakithi umsana ukuhambe sinika boko lwatha la bese nithi singabi choose angikwazi ungabe choose mina usuke umuntu egqoka isikipha sinolile bese kuthiwa akanawo nje anda kwale egqoka isiza greyla eqolo kuthiwa akaqonywe yimi ngoba nakho akufanele ngikhethe ngathi guys No, I think there's nothing wrong with having standards. All right. For women to have standards, I think there's absolutely nothing wrong. All right. Nobody would ever want to put themselves in a situation engekho right. Okay. So I'm okay with women having standards. Personally, I'm okay with it. But is it fair for women to put standards? No, of course. That sometimes are too high even for her. Example. What do you mean too high for this? Okay, let me make an example. Thini has just made such a great point here. If we hold out 10,000 when we figure isima sichazile, but sometimes you find ladies. I'm going to an example. Usahlula first year university. Kodwa mawukhuluma naye ukuthi yena she will never entertain a guy who doesn't drive a Range Rover. Yena usahlula ilenas. Now, is it fair for a lady to put a standard? Yena akude naso. Mina mfundisi ngicabanga ukuthi ngingaqala la ekuthenini I'm still really searching for a scripture that says a man is a provider of a woman. I found though a scripture esithi indoda engabondla bakubo yimbi onengakholwayo. That's a scripture I found. But I'm still ngifuna ama learned colleagues angangibethile la. I'm still searching for a scripture esithi indoda must provide for a woman. Why am I saying that? Because I think lento yama standards iqalwe ngokufuqwa kwale lo concept of yokuthi indoda must be the provider of a woman. Then we ended up having women or ladies who wants to do nothing, waiting for a savior called a man with a ring who will provide for me. The provision as it derived from the headship. I agree. But we can't be absolute. We can't be absolute about something. No. I hear you, but we can't be absolute about something that is not absolute in the Bible. So we can't take a truth out. uNkulunkulu engekho specific ngayo. In other words, we can't just assume because we had. Thank you, Mfundisi. And again, Mfundisi, adding to what Mfundisi is saying. Provision can be many things than money only. Then providing for money, and provision can be security. A man as a headship is providing me a sense of security because of his masculine. Mangabe kukhona indoda endlini uzokukhonta ethi ququ uthi uyayivusa. Wazi kahle uthi ayina ngisho induku. Uvusa yona kodwa. But impossible, that's also not biblical, am I correct? Yes, that is what I'm trying to say ukuthi why are we only thinking provision is about money? Okay. Mangabe sithi indoda must provide. Because for me, it's not like that. And again, I looked thoroughly the scriptures ka Proverbs 31 thoroughly. In fact, I find so many things there that I don't think we are ready to talk about. This woman is a businesswoman. She sees the fields, she make a decision, she buys it. But remember, indoda yakhe iyahlonishwa emasangweni ngenxa yakhe lo wesifazane emasangweni kwakuyindawo engathi ishaya umthetho kulabo abafundi iBhayibheli basho kanjalo. But the woman here kuthiwa uvuka ekseni a provide and unezisebenzi this woman akushiwo ukuthi uvuka pheke kuthiwa uvuka bela amantombazane akhe the servants imisebenzi so unanezisebenzi la endlini and this woman ilambu lakhe licimi yabo. So mina for me when I read about that woman, this woman is financially dependent, stable. Yabona akalindile indoda yakhe, but when she is like that again akabe sefuna ukuveza ukuthi uyena othola u10,000 lo othola u3.5. Yabo yingakho indoda yakhe seyihlonishwa ngenxa yalokho. Having said that, I know every time angikhuluma lento
abantu abalazy besilisa bacabanga ukuthi ngivumelana nelaziness yabo nokuthi abajaha amantombazane anemali. Having said that, I want to believe that in as much as male and female were both created for dominion, we're both created to be fruitful, multiply, replenish, subdue the earth. So babili umuntu nomuntu akahambe ayothola okwakhe kumele akwenze nomunye athola okwakhe kumele akwenze, and then we come together with what we have both done. Akangayi kontshontsha amasobho, because that is not Standard even is low. a standard, the standard. But okay, ngoba uyakwazi ukudayisa, kusho ukuthi there is a thing of, oh, this guy can start a business yokudayisa, yabo, rather than ukuthi akawantshontsha amasobho. So usisi ohola 10,000, mina ngithi mayemthanda ubhuti ohola 3.5, ngithi mina ekwazi futhi ubhuti ohola 3.5 ukudayisa, ngithi mina usisi ohola 10,000 mayemthanda lo bhuti akamthathe lo bhuti, then help each other develop with each other. Now help the guy to have a startup capital yokuqala dayisa, because his 3.5, which is a salary plus imali azoyithola as a profit yokudayisa, because you guys are building together. But it will depend ukuthi akekho yino nengqondo yobuqola phakathi kwenu. Can I say something from this? Yes. So Sis is saying that ungabi kwi-level ye-uno umfana eye kumuntu we-Range Rover. Yes. Can I play devil's advocate? Right. What if bengikubuka mina ukwi-level yami? Because when I get to when we Range Rover, and yena umbona as i-uno, yena ubekubuka yena ukubona uyi-uno, ukubona uyi-uno, ukubona ukwi-level yakhe. Yes. Mina imapha ama-measurements awasebenzisayo kungibuka. It's a fair measurement. I say it's as you know. It's a fair question. Ukuthi kodwa ukwazi ukuthi uhlale ekhaya kini endlini yakhe uma wakhe ekamereni, kusukela umuntu ohlala eflatini noma uhlala emzini wakhe usenezinto zakhe uzothi uyamthanda. Awukwazi. Awukwazi. Uyiqola nje uzeke umqondo wendlala. Xakile indlala. Ufuna uzothekela umakhe igross ondlwele entombazana. Uzoqamba amanga uthi ama-measurement akakumejwa kwenziwa lutho. Sondlala ngathi mina. Awukwazi ukuthi uhlale ekamereni ekhaya kini ne-backroom yakho ubaba wakho nale unayo ufuna le naye kasisi wakho washona wakushiyela ifa wakudriver le uno, but umuntu odrive i-Range Rover naye paid up. Siswam, when we'll use the example yakho, ngise-taxini noba u2, nise-taxini noba u2. Yes. When we Range Rover yena uyi-uno, you don't know each other. You don't know each other. Kuyenzeka ke kodwa lokho lento ke ukuthi nihlale eTexini ibuye ihambisane nogazi nje ukuthi uma umuntu ecela inamba kube lula ukuthi umnike. Mina nje akunanhliziyo. Let me ask this question. It's not just directed to you, but sometimes, Thini, we make errors in judgment based on assumptions. Sometimes are wrong. I'll give you an example. I once went to VW in town. Ngapha ngale komgaqo ngehlike ngawela. Unfortunately mangiwela ngaqondana netekisi lawe ehlayo ayewhile. So mayisuke ngakhiya imoto ngavinjwa itekisi. Yonke iprocess yokuvala ngikhiya imoto ngithatha isikhwama sami yenzeka itekisi ingisithile. Mangiwela ngiwelela ngaphesheya. So amaklasini bangibona shothi babona umuntu wehle eTexini. Sengiyangena ngizofuna ukutest drive imoto yohlobo oluthize. Umfowethu wangitshela nje wathi no, I can look around, wangitshela iprocess ngifuna ukwazi ukuthi kwenziwa kanjani mawufuna ukuyishayela. Wenza kwawumqansa ukuthi ngiyishayele imoto. Kuba njani? Up until kungena omunye owayefikela late. Angibona ukuthi ngimile ngidisappointed. Athi mfowethu ufunani? Ngithi no, bengifuna ukutest drive le moto. Athi ngwathi unazo, ngithi nginazo, ngiyikhiphe ngimnike. Ayithatha photocopy angigcwalisele enye ibhuku, ayihlehlisa imoto athi ashone khona. You see akangibonanga yena ukuthi ngehle taxi. Ngihambe ngibuye ngiyithanda imoto, ngifinalize ipaperwork nomfowethu. Ntambama imoto ayisiredi ukuthi ngilanda. Mase ngizoyilanda sebeyabuza abafowethu laba ukuthi ithengwe ubani. Uthi hayi ithengwe lo mfethu engimfice emile la. Now bese yahlambuluka lo muntu ethi yazi mfethu ngicela ukutshela iqiniso
ngibone wehle eTexini lena eya eSouth Beach ngithi no bengehle eTexini eSouth Beach bengwelela ngaphesheya now baluza iCommission ngenxa ukuthi bathe uma bengibuka bangibheka ngeso lokuthi ngiuno mhlawumbe sisebenza ngalawo magama sometimes don't you think sis ukuthi we become mfundisi impostor sometimes we look at people and just judge them. Cela nje ukuphendula. Yes. Vele Nkosi yami. Yeah. Kuyimvelo. Yeah. Indoda nje enhle esuthayo. Yeah. Ngeke ngiyeke lingishela. Nawe uma ungabe ube nenswebe una ayikho namuntu ezokusiza ngayo. Okay. Ake ngisho njalo. Yeah. Nawe waba neshwa waqondana netekisi kwakungankinga yabo kwangasiye yakhinga. Yeah. Nawe uma uhlangane nami ngakubona unenswebe una ngenze njani? Sizokwenza manje. Ngenze umuntu abenogazi uthi uyambheka nje cela inamba uyithusa umnika omunye ucabanga ngisho umshaya ngempama ngoba usuke waba nenswebu uyaqhubeka nje ukuthi yini lena ngenze uvene wabonakala singenzeni ngoneni nguwe. I think also Fundis, like blessed is a man who finds. Yeah. I think even the people who are being found have a preference, have a picture of what they're looking for also. As much as the Bible is not absolute about provision and providing, there are bits and pieces that we can gather as certain roles of a husband. So I think also women have that preference that they have. That I would like to be with a man who's financially stable. You know, I don't think as a young man who's in that process, what I would want to get in it being stable. So there is you know, also I feel like there is a standard that should be there that Nati as a machita should follow. Ukuthi nami sengi ready. Yeah. Sengi ready spiritually, emotionally, even financially, you know, but there's always room for improvement, for growth. So if I'm getting paid 3.5, but my 3.5 is very stable. Yes. You know, it's very stable and ngiyazama nalapha nalapha. Usisi uzobuka naye esho ukuthi oh okay, I can do with this. Yes. You know, and then there's room for growth. You see potential. Yeah. You see somebody who has a vision, somebody who has a concept of building, an idea of building. So there is a standard that I feel like we should have. I would say also from this is me. I strongly believe that materialism iyalimaza kakhulu iqede namathuba amaningi abanye abantu abebengawathola ukuthi bashade. Uma sizoqhakambisa imaterialism othandweni noma kwinto yokungena emshadweni kungaba nayo iproblem. Mina this is me, I believe a man is indoda ingqondo. Indoda is brains. Let me just say I meet you. Obviously simitana, maybe let me just say simitana a restaurant. We both don't know what to drive on. Yabo? Because for me indoda ezohamba iphethe ukilo ukuthi wemoto it's a turn off. It's a turn off nje uphakeme ufuna ukubukwa like really that is so childish. So let me just say umuntu angiboni ukuthi uphethe ukhiye wemoto naye akazi noma nami nginayo imoto noma nginayo. Sihlangane restaurant, you don't know me. Yabo? Maybe indlela agqoke ngayo may not look like an expensive look. Ngoba maybe umuntu wesilisa ongayena umuntu othanda impahla zokugqoka. Yabo, because bakhona besilisa abanjalo abangekho kakhulu ezintweni zokugqoka. Kodwa uthola ukuthi imali unayo. Yabo, kodwa into zokugqoka nje akekho khona. Maybe ama looks like, and maybe mina I look like a slay. A slay queen. Because believe you me, someone who does not know that I'm a pastor, if they can meet me at a restaurant, they won't even maybe associate me with that. Kukuthi nje ngumfundisi. Onebandla. So maybe naye uthi mayebona mina bona islay queen, and ama slay queen aziwa njengani amantombazana amaqola. Yizwa leyo nto. So judging a person from outlook, appearance kuphela, in as much as it is very important phela bafowethu indlela presentation is very important. It's very important. Ibhande nje siyalibhekisisa kakhulukazi thina abantu besifazane
abasuke benama preferences athile ibhandi uyayulibhekisisa uthi isicathulo nebhandi kume kanjani bese ubheka newash kuya ngema preferences akho ukhona kodwa ongenayo inkinga ukhona kodwa ongenankinga nalokho ongakubhekisha ukubheka lo ongazi nokuthi ngikhuluma ngani njengoba ngikhuluma ngebhandi newashi nesicathulo uyayizwa leyo nto naye ama preferences akhe people are different but I was still saying emfundisi wami sesihlangana ke angikwazi ukuthi uhamba ngana ongazi ngamhlambe ngibukeka kanje na ubukeka kanje when we having a conversation that what will determine if you are a man or usawumfana the mindset that umfana ngizoyizwa indlela ye conversation yethu umfana lo ngihleli naye uma ngihleli nendoda because a man for me is brains. Can I ask you a direct question? I'm not sure if that question is safe, but ask. If the brains are there sum engagile nakhuluma wabona ama brains akhona kodwa imali ayikho ungamshada? I will. I can. So ingqondo ikhona. Yazi why? Kodwa amasenta. Because imali yenziwa ingqondo. So uma ingqondo ikhona. Kodwa kufanele imali kuba ikhona. Uma ingekho kusho ukuthi ake ngijobelele lo mbuzo wami. Umfowethu una 40 ingqondo unayo sezofika ku 40 ingqondo ayifaki lutho. That's a thing. That is why I said to I'm saying to you. That is why I am saying to you. That is why I'm saying to you mfundisi wami. Yeah. Imali ilethwa ingqondo. It can't be ukuthi umuntu unengqondo kodwa imali akanayo. Kungenzeka though ukuthi jobe na 40 mhlambe naye uyinhlobo yami return soldier. Mhlambe kwalimala la eshaya ama break ephindele emuva wachitheka ke. Uyabo? Useqala kabusha uyaqoqa. Uyayizwa leyo nto? Then lo muntu ungamfica nayo ingqondo imali ingakabibikho. Sisi wena ingqondo ikhona kodwa amasenta wekho. Nkosi yami. Ngixolele nje. Ngizwa? Sechazile uthi ufuna imali, ufuna umuntu onemali. Cha, mama ngahlupheka kakhulu Nkosi yami. Angifune esizi nje eduze kwami. Nami xakekile bhuti. Nawe uxakekile nami xakekile kokwenzakalana. Shuthi mahlese ukhuluma ngosizi nje kosekuseni usizi lo. Osona ingqondo ingaba khona kodwa amasenta mayingekho. But umfundisi ngiyadoubt ukuthi ingqondo ikho exactly. Nami mfundisi ngiyadoubt ukuthi ingqondo nje kuphela. Ayisiza ingqondo yakhe imali ungenayo. But mfundisi ngiyadoubt ukuthi ukhona umuntu onengqondo. Abanye abanengqondo njengawe kodwa abangenayo imali ungesikimi. Bakhona abantu abanamasenta kodwa ingqondo ayikho. Kuze kube nini? Enjani mfundisi? Bakhona abantu abanemali kodwa ingqondo ayikho. Yes, I agree, but I'm saying angikholwa ukuthi ukhona umuntu onengqondo. Bakhona futhi abantu abahlaniphile kodwa imali abanayo. No, yini kodwa mhlambe ke mfundisi fanele siphinde sidescribe lapho ukuthi yini ingqondo. Kodwa because mhlawumbe wena ucabanga ingqondo iarithmetic yokuphasa ibalo yokuphasa iaccounting. Yes, ngifuna ukusho njalo. Akuyona kimi angisho leyo ngqondo mina. Kunina ladies nifuna sibheke ingqondo nakunina nemali. No, it's very important. Thank you. No, it's very important. As guys, we should also have a standard, and you, as umchita, you need to know your worth now. You know, I'm not gonna date or get into a relationship with somebody that's lazy, that on the tease and Okay. You know, so Nami, I also picked that up in the conversations that we are going to have. And you can only hide for so long. Yeah. You can only hide your mindset for so long. Because there are conversations that I'm gonna spark that are gonna show and reveal ukuthi ingqondo ikhona noma ayikho. You know, and then if umuntu oze kumina with the mindset ethize because khamba my young guy I'm doing well and right and uze kumina nawe or with a certain mindset, with a slay queen mindset. With a slay queen mindset, if you can put it in that way. So now my when I think of courtship, the success of courtship is not necessarily getting to marriage. If we look at it from a different perspective, the success of courtship is the relationship ending, because there's a clear direction ukuthi mina now lento leyelandelayo ngisikwazi ukuthi sibe kuyona. Hence to support courtship. Well, not that I'm not. I don't necessarily support that. Courtship is biblical. Yeah. I'm saying, but they are. It creates boundaries and a certain conduct that protects abantu.
But I don't necessarily say that it's biblical and it's a truth, and this is how we should do it. This is the way that we can look at. We can look at, you know. So all I'm saying is that I personally, I don't just date. I don't just get into relationships with anyone. I've got my specifics. I've got a list. And it's not going to work. Myself as a guy. Sorry? That's my preference. No, it's fine. No, it's fine. I think let me say this because the power hour. Yeah. We've been around. Yeah. We've been around. Yeah. You know, I've been a church boy all my life. Yeah. We've been around. We've made mistakes. We've done things. Yes. We've dated beautiful girls. Yeah. So beauty does not move. Personally, beauty is, you know, there needs to be more than that. I've gotten to a point in my maturity and in my growth where I feel like it needs to be beyond just beauty. The fact that you are beautiful. You know, it needs to. There are other things that I look at now. In other words, ish. Yeah. You know, ukonu ish onganalutho la. This is Power Hour. Ziyaphenduka bazalwane. Ziyabuya kakhulu. This is very interesting. Ufuna ukubuza lo mbuzo says at some point ngabona ubize ama ladies nithi nikhala ukuthi nishimile nilimele. I think it's the right time ukuthi ngibuze into impostolo lo. Ngoba kwakhulunywa ama ladies angashadile labana. Okay. Vele sikhuluma nama singles namhlanje ngendaba yomshado. Ningangikhuzi ngiyakhuluma ke manje. Yeah. Le event ngake ngabhala umama uzongumama lo uzoconfirma lento. Ngabhala ku Facebook ngikhuluma ngokuthi ngilimale kangakanani. Ngathi on behalf of Ishimani. Kusho wena. Kusho mina. I was 29 years old by that time. Okay. Ngi-30 nginengane eyokuqala. Yeah. Ngangidumisa laphana kwababa uMS Bongose. I'm a worshipper. Ula kahle futhi. I can sing. All right. So kwathiwa sambe sowala ama boyfriend. Mina ngihamba umhlanga ke. Ngihamba ke ngawumala mina kanti ngimala sengikhulele. Ngangiqala futhi lala naye. Yeah. Mala sengikhulele ngabona emva kwa 6 months ngibona ngisepulpit ngiyadumisa amandla agcwele indlu yonke. Ngawa ke ngawa quleka. Mangise esibhedlela no I'm pregnant. Mangibuyela kwangabe kusalunga. So it was painful. Ngaqhubeka ngayiphatha kahle ngakhonza uNkulunkulu ngaba right abangangishela. Okay. Abasindisiwe. Balokhu bethi bacela ngivakashe endlini nje labe ngihlala nawo futhi amama ma security nawo lawo mangiyodala umshwalense esibhedlela aqondani nje ngimbona ubhuti noma efika ubhuti ophilayo mhlawumbe uthatha ufaka iring naye. Yeah. Awu letho yangixaka ukuthi uNkulunkulu wenze njani kanti muzelwe lapho kushadiwe phambi kwami ushadile umyeni wakhe uright emva kwami mina ngiyakholwa mina ngisindisiwe lutho mkhwenyana lo yeah ngihamba umhlanga ngaze beneminyaka eyi-23 ngalalanga namuntu. Yeah. Ngadle ngazala ingane ubaboya wangayinaka wangayondla kwafuna ukuthi ngihambe ngiyosebenza ngeke ukufunda. Yeah. Kanti vele nasekhaya siwumuzo ovuthiwe kahle. Yeah. Bafunde emva kwami njengobude khuluma isigisi nje bakhuluma isigisi emva kwami. Yeah. Mina ngasala nengane ngasigisi sasala. Yeah. Okay, ngiqala nje ngibhala ngami ku Facebook ngathola inqwaba yama comment abantu abalilimele. Ngangena ku inbox mostly of them abanye basakholwa. Balinyazwe mina ngalimala ngaphandle. Yeah. Ukuhlungu kakhulu belimale phakathi endlini kaNkulunkulu. Bakhisha isizisa abapostoli. Omunye nje wangitshela ukuthi sithini ngangihleze ngilanda umfundisi ekhaya. Sabe siyokhonza imvuselelweni kanti asayi kokhonza sesiyolala. Wangithembisa umshado. Wambreak virgin bam ngamitha ngathi ngeza kuthi useyashada. Uma eseshadile umfundisi mase ngithi ngilethe ingane wangiphika wathi akangazi ingane wayiphika. Ingane ifunda high school manje namanje umfundisi akayondla kodwa uyarekhaba Shande pulpit unebandla futhi uyakhonza. Omunye wangi-inboxa wathi sengikhipha izisezoluthuzi kampostoli a mighty apostle ohlonishwayo. Ngikhipha izisezoluthuzi kampostoli utheke sengikwenzile konke wayithi angikwenze wafaka abazali umoya uthi nje abangigudluze waye kukhonza wahamba wayikhonzela kwaShembe. Kunabantu abaphendulwe abafundisi baphendulwa thola ukuthi ube kunemvuselwa phenduka la
mayiphenduke la insindisi iqala la ekhaya kwaDlamini kumfundisi uDlamini lo mfundisi uDlamini useyangilala maqede kungilala ushumayelanga ngabantu ngeyidwedwe ngabantu abangayiphathi kahle kungashiwo lutho kunabantu la uthola ukuthi ngifika la esontweni ngiyakhonza la ngithenjiswe khona la ekhaya ngabe kuzaleka ingane ngabe yazaleka aqale phansi ubhuti ashade nomunye umshadise kodwa ungithembisa mina ningayi attend icase yami nokulimala kwami nithi ngibitha ningidele nithi understand ukuthi sengaliwe sibe namagama esibizwa ngawo kubhalwe ku Facebook ukuthi masunemthungo ewu2 umuntu wesifazane wenziwa kanjani umuntu onjalo asihlonishwa sibukele kaphansi vele ukushima sishimile ngoba sesibadala sinabakhwenyana sinabayini futhi asithola indawo yethu la especific tour ake siqoqwe silashweke nengqondo abanye ingqondo abakade ayisebenzi kahle kanti balimala endaweni wrong endaweni eclinic esibhedlela la ngabapheshwa khona balinyazwa khona la ekhaya umuntu ayeke nje ukusota angakhonzi completely ethi ayikho into engangihlanganisa nabasindiswa ngenxa ukuthi linyazwa abafundisi so into yami yayithi mayithi silimele ngangithi ngangifuna ukuthi ngibabize ngibatshele ukuthi angikwazi ukushumayela but bazokhona bazonitshela ukuthi we are wounded but we are not defeated futhi asixabananga noNkulunkulu sixabane nabantu futhi asilinyazwa ngoNkulunkulu silinyazwe ngabantu into yami yayisho njalo yayingasho lokho abakusho futhi ngangasho mina ukuthi ngicela bokela bosikhothini abe ngibhalela lapha nabethi sizwele ukuthi ulimele sicela ukukusiza ngiyakulungisa bakhona obukayo ngangasho njalo ngangisho nje ukuthi bonke abasifazana abalimele abafisa uNkulunkulu abasiza abanethungu abafisa ukuthi ngelinye ilanga elapheka abeze endlini kaNkulunkulu siphinde sibuyele futhi sokhona nabafuna ukushada vele phela abaqamba manga ethi umuntu angifuni endoda awuyifuni kusukela nini ubani othe ucela ukulobola wanqaba ubucela obani ubani ofike wathi uyakuthanda wamphika mina nje ngumuso wami unamanga akho muzi wakho la ufuna kwakha wedwa ulimele vuma ukuthi ulimele khona uzolapheka sasisho njalo vuma ukuthi ulimele khona uzolapheka ngoba ufuna umshado cha umshado wena uyawufuna akekho umuntu osifazana owayidinga indoda okay akekho ngaleka lokhu useyisitabani usho nje most of them kunomntwana mina lapha ekhona endlini yami ube uthi bamdlwengula esemncane wa break up virgin bemdlwengula uyisitabane completely uyamnyanya umuntu wesilisa ulimela ngithi bese uqamba amanga ukuthi ngoba ngifunda namanga ulimele. This is Power Hour. Stones have been unturned. Apostoli wonke umuntu wesifazane uyayidinga indoda. Do you concur? This is Power Hour. Asidlali namhlanje. Futhi uShanga aphendukile abantu namhlanje. Kade nithi akulethe ama singles. Nanga khona. No. Ngibonile ukuthi khona ivideo yambitrain. Uke wayishuthi njalo na. No. I agree with you, Thini, guys. Mina this is the truth. Umuntu abantu besifazane bayathanda amadoda. Abantu besifazane bawadinga amadoda. Okay. Nje seqaleni ngeke ngasho silana with the ladies ukuthi abafana esingabafuni. Kodwa amadoda siyawathanda futhi siyawadinga. Futhi ngiyavumelana noThini ukuthi umuntu othi akayithandi indoda, hayi mfana, indoda ulimele. Okay. And until avuma ukuthi ulimele uzosizakala. Uma kodwa eyisistela. Cha ngingavuma ukuthi hayi mhlamba akayithanda indoda vele uyisistela akayazi indoda uyidlalela le lokhu unganeni angazi ithi semishini angazi. Yes angazi kuthiwa kuphi. Ngavuma but awukwazi ukuthi uke waqoma. Either usindisiwe noma ungakasindiswa. Wabane manje awusayifuna indoda. Awukwazi ukuthi uthi unengane. Uthi wena indoda uyithi awuyifuni. Awukwazi uke washada. Bese uthi indoda uyifuni ulimele. Awupholanga ngoba ekuhlukaneni nomuntu kade nisebudlelwaneni kuba khona ukulimala. Into ebalekile uku-identify ukuthi yabo njengamanje I'm heartbroken bangiherile. Bangiherile. Ngiyagowisha, ngidinga usizo bese uthola usizo. Yazi ukuthi once wathola usizo you will realize ukuthi awuyazi nami indoda yazi ngempela ngiright ngamadoda. Kuyaphela nanokwabiza ngezinja ukhumbule uyabo umcamelo ukunkuntula ebusuku ukhumbula uthi uNkulunkulu wami hey isifuba yaza sikuntulani umcamelo yankuntulani. No I agree noThini on this. Ufuna ifuba.
abantu besifazane umuntu wesifazane ukuthi phela it's not what we are pursuing. Yeah. But we yes, siyathanda ukushada one day siyathanda. Mhlawumbe sisho njalo ngoba manje ngathi manje it's not that we are pursuing men. No. Yeah. Yes, that's what I'm saying. I'm not in any way pursuing and angishimanga. Okay. No, mina angishimanga. Ukukhulumela nama aba. No, mina angishimanga. I think also Nathi we cannot deny the reality of ukuthi as a machita kolwayo we've hurt women. Okay. You know. And in the process of hurting women, that's khona la islimale khona. True. But hating and Nathi khona la isitheke khona. Yeah. So I think it's so important for us to find healing. That the brokenness that she's speaking about, from both perspectives, even if you know, because everybody has a story, you know. Khona umuntu othi Ngcebo wangilimaza. Nami ukhona umuntu engithi wangilimaza. So I think it's so important in this process of getting to umshado. Kube khona a point where you heal. That's right. And abazalwane, sometimes we have this thing of we think professional help says that you don't have faith. Yeah. Yes, Sometimes it's very important for you to go to a therapist. Thank you. See a psychologist, and deal with these things. Personally, I've seen a therapist to deal with certain things that have happened in my life, you know, so that I get into a umshado and create a healthy environment for umuntu engizobe ngishade naye. You cannot be toxic and create a healthy environment. So it's important for you kule process le, wherever you take time out. Lithi Bible, in the multitude of counsel there is safety. So there's people in your life. There's all of these things that are structured that help you to get to a place where you heal. Inhliziyo yakhe be right. I agree nomfundisi Ngcebo ngiyaxolisa Thini. I agree nomfundisi uNgcebo mfundisi because mangabe kuhlukanwa njengoba ngeke ngasho sekuthandanwa makuhlukanwa both people baba hurt but kungenzeka ukuthi ama levels okulimala awafani. And I do agree, I always say this mangila ku Power Hour, that mina I believe that God gave those people a career yokuba ama therapist, ama psychiatrist for people to get help ukuze ungabi spiritual spooky kanti ingoba nje ubudinga ukuyohlambuluka lapha kwi therapist ukhale uPaul. And I am happy ukuthi umfundisi uNgcebo is saying this as a man because most men things bazigaqa abadingi kanti badinga healing ukuhlangana nomuntu ubona ukuthi yabo la ufela izondo zika Jumaima owango 1986 wawungakafiki ngisho emhlabeni wena ngaleso sikhathi mhlambe. Mfundisi, can I say something? Power Hour ngithi sikhuluma. Power Hour. So a couple of years ago I started this kuba angithandana nomyusisi sathandana and we got to a point where sekukhona indawo zomshado. Kahlukwana. And it's been years. It's been 4 or 5 years. It's a couple of years. And I get into a relationship now and I'm in this process again. But I realized that you know when you're having an argument still and you realize ukuthi into encane uyithathe uyenze into enkulu. So what I'm bringing to the argument is not necessarily just this problem. Ngithatha zonke lezi zinto lo 4 years ago ngihamba nawo ngizoletha la. Thwalisa umuntu ongazilutho. Into encane ngiyithathe ngiyenze into enkulu. So I had a problem of ukuthi I couldn't process my emotions. I'm prayerful, I'm reading the Bible, I'm going to church, but I did not know how to process my emotions. You know, ngindoda ngikhali mina. You know, I show angena umuntu futhi okhuluma kakhulu, so everything is kungaphakathi kumina. So I had this problem of which I needed to learn, and in this process ngakayifundi lento, there are women I'm hurting. There are women I'm hurting. There's people who I'm getting into relationships with and I'm not dealing with things kahle. I'm not handling them as a gentleman, as a matured
a pastor. You know, I'm breaking hearts. I'm doing all of these things. I then realized last year, good to know. Because a relationship ended. And then I realized, good to know, something is wrong. And I cannot be a victim all the time. Yes. And Yes. be futhi ngumuntu olazi iBhayibheli futhi ngiyakwazi ukuyigoqa into yami. Yeah. So I needed to be honest with Ngcebo and be like, oh, there's a problem that I have. Yeah. And I need to deal with this problem or else I'm going to remain lo mfana lo. Angithandi ukuba lo mfana enguyena. Angithandi ukulimaza abantu. Angiwathanda ama rumors akukhulunywa ngami. I don't like all of these things that ezenzakala surround igama lami as Ngcebo. So I need to work on it. So now then I went to therapy. I did all of these things in order to deal with me. So at this point where I am right now, I'm in a very healthy relationship. Very healthy relationship, but it took me taking a step back to be healed and relaxing. It's okay, I know. Very interesting. This is Power Hour. Namhlanje stones have been unturned. Namhlanje sisho into engajwayelekile. Sikuvalile ufuna ukusho something sesizogoqa manje. Ngifuna ukusho lento lethi mfundisi. Ngiyabonga ukuthi ukushilo ke lokho kwabantu besilisa. Ngifuna ukusho lento yokuthi abantu abayeke ukuthi uma umuntu elimele bekwenza ihlaya. Okay. Ngiyabonga nje umpostoli. Ulungi emunebandla uya understand masikhuluma ngokulimala sikhuluma ngani. Yeah. Akuyekwe nje kuba ihlaya kube ihlaya even uthi ukukhuluma ngakho kuthiwa khuluhlukana nokukhuluma ngama relationship yeni ko Facebook na ukulimala kwenu yazi ngalanga ngibhala ngangilimele kodwa ngalasho ukuthi baningi abantu aba confess ukulimala babona kokuncane kwami ngathi hawu kanti kunabantu abenziwa kabuhlungu kanje kungcono mina ngaze mina ngibrushisa kuthiwa ikhahlela ngaphi ngana ngiyazi leyo nto ngangihlaba kwenza kubona kungabe nginamabele amakhulu anginayo ishape mhlawumbe labangcono kunami ngaze ngarealize no akekho umuntu ongayilutho akekho umuntu ongangcono akekho umuntu ongafayelwa into engcono yes uma kukhona ama ladies la ngaphandle aselahleli labona ukuthi bona abayikho into enhle bafanele there's no such a thing akekho umuntu ozalo uma wakhe nobaba wakhe ongafanelwe into enhle wonke umuntu une type yakhe wonke umuntu une level yakhe wonke umuntu une liga ayidlalelayo ilanguage kampostoli leyo never ever nje ucabanga ukuyibukela phansi ubona ukuthi ufayile ukulimala futhi akekho umuntu ofanele ukulimaza omunye umuntu is wrong it's a sin kuNkulunkulu so nje ngiyafisa ukuthi beyeke ukuthi singabantu besifazane besibone sifanyele ukulinyazwa umuntu enye into esilimaza kakhulu umpostoli basilimaza beqiye ngakho ukusilimaza kwabe ezifinte enhle bekhona baba supportayo. Yeah. The last time ngishumayele esontweni lamfundisi Nkeko. Yes. And I preached about brokenness and how brokenness will manifest itself in so many ways. And it's so unfortunate that there's so many people, even in leadership within the church, who are broken. Yep. And all of these issues that we have within our churches and the different, gender-based violence and all of these issues hurting people, it's all a manifestation of brokenness. Yeah. It's manifesting itself in different ways. And we need to now look back and come back together and say, we need to heal. So that we make umuntu obroken nomuntu healed, i-perspective yabo ihlukile empilweni, i-outlook yabo yempilo ihlukile. So in order for us to handle things properly, in order for us to have healthy relationships, healthy homes, have a healthy community, a healthy country, we need to step back and heal. Very interesting. This is Power Hour. Namhlanje hayi cha ama-stones siwaphendulile sesiyavala manje. Lithini lakho lokugcina? Alikho ilentuzana mama likho akekho umuntu ongalapha ufuna ukwaduzula akekho umuntu ongalapheke ephethwe isigebengu kanjani vele ngeke uzo understand mangiza kuwena ngizokutshela ukuthi lo muntu omshadisayo noma ngilinyazwe umyeni wami vele nawe isigebengu limaza ufazi wakho ayikho into ongayilapha njoba nje umgulukudu nje usalisa ingane zabantu uthi ngeke usizwe umuntu naye olimaza abantu ngeke sizikwazi ukuphola siyisizwe ke noma siyini asikwazi ukuphola because nawe vele awupholile nawe isigebengu akungcono kodwa uthola ama therapist ngoba
Angithi excuse me, so ama-therapist wona are professional. Yeah, and they are not, yeah, akhona nawo mahala, and there akhona futhi nanga charge that much. We are depend. Akhona nabamahala. Well, another thing is, Thini, that I also want to throw to everyone. I'm not defending abapostoli noma abafundisi nombabe, but asibe honest, abantu bayalimazana nabangasensiwe. kungcono balungile lapho. Balunge ngani? Ngoba vele abazilutho ngoNkulunkulu. Unawo uzofuna untshele ngoNkulunkulu uphinde ungilimaze. But then Thini, how do you, knowing the truth njengomntana kaNkulunkulu as a woman, why do you have to put yourself kuleyo lokhunjana kuleyo position yokulinyazwa umfundisi wakho ekubeni nawe you know the truth njengomntwana kaNkulunkulu as a woman, unless we're talking rape, but masikhuluma ngokujolana kwenu nokuthandana kwenu bese niyalahlana, really mina ngiyama ekuthenini we can't put abagcotshwa engathi bona kuphela abasuke be wrong, because mina I'm saying you as a woman, you know the truth of the word, you are born again, umdala ukhuli nakini ke uyakwazi nje ukuthi nje nangobuntu nje kwesintu ukuthi awukwazi ukusukela umgcotshwa eshadile mhlambe ulale naye, ulale. But why do women then put themselves in that position bese bagcine belinyazwa? Because le ndoda ngesikhathi izolala nawe, it's not as if ikuthembisa ukuthi izomshiya futhi ring noma segibela phe kwakho soyifakile ring sokuyifakile, kodwa into engishoyo njengomzali mangihambisa ingane esikoleni so ngimthembile uthisha ngayo. Njoba nje mina ngisuke ngesontweni ngikhonza kaBishop Bhebe eButhelezi lapha eRouse, indodakazi yami umlando, ngimthembile ushenge ngengane yami. Uma sekuwuyelala nayo noma ngayiblame kodwa bengimthembile ngengane yami. But still ingane yakho ifundisile indlela yokuphila, ingane yakho ifundisiwe izwi, ingane yakho iyalazi iqiniso. Why would she put herself kwi-position yokulalwa umfundisi? Kodwa ngithi umzali akashintsha kuba umzali nxa uthi ingane isi wrong. I agree. Ingane ayibe wrong yodwa ayithi be wrong nomzali. Njengomzali wena ungakushintshi kuba that's why uthisha adatshole isitifiketi axoshwe melane nengane. Esime ngishathi ingane imfensile, ngishabe ethi uyibifaka isikhethe usheqezile ngenxa ukuthi lona ungumzali befana direct ingane. Can I say something? Ngicela ukuqedela la bandla, ngiyaxolisa mfundisi ukuthi leli phuzu leli silake lakhulunywa somewhere else. And I'm not defending pastors, and I'm not saying pastors are right, but I am also saying these women must not say they are victims. Ekubeni nabo belalile nomfundisi nawe umtholile nje naye umlimazile ngoba nawe umtholile. Enye into ke umuntu, yes, man of God, man of cloth, but umuntu uyalingeka njengoba nawe ulingeka. Umuntu oleka mama yazi umuntu onjani. Wonke umuntu olingeka. Umuntu olaleka kodwa. Khona umunye umfundisi mama ngifuna uyilungisa ke lapho sokumisa. Kunomunye wathi uNoah wambozwa zambamboza izingane zakhe zahlahla zangambuka wambozwa kanye. Wena uyalingeka nje wena. Wena uyalingeka wena. No, but mhlaba wonke wena ePortofstein uyalingeka wena, eGoli uyalingeka, lapho misa content wena uyalingeka wena. Mama umuntu ulingeka kodwa. No ma ungaba defender abangani bakho. Umuntu ulingeka kodwa. No, I'm not defending anyone. So ngamlana wakho abantu bemthalingeka uzosichwetha wena. Can I say something? I think we cannot just go into the issue as a pastor myself, is that we cannot sifike ukuthi ezinye izinto zi wrong ezenzakala. We can't hide that. Yes. But on the other side also, I will always be a victim if I'm broken. Okay, I agree. Yabo ngithatha kwiphuzu elsho umpostoli la eceleni wami ukuthi usisi is mature of age. Yes. Asikhuluma ngengane, sikhuluma ngomuntu mature of age. Yes. We're speaking about an adult. Yes. Who can eliyayidinga iBhayibheli. Ngiyambona ukuthi umfundisi uZweli ushadile. Ngiyazi ngikhonza la. Yes. Angishele. Yes. Ngimqome. Yes. Senze into esiyenzayo. Unyaka. Yes. Bese kuba khona la ekuhlukanwa khona. Yeah. Bese kuhlukanwa. Bese uba victim. Bese ube victim. Uba kanjani victim? You are a victim and you'll always speak about being a victim and point blame
because you are broken. Yes. Okay. But you are not taking accountability of what you got yourself into now. So we don't deny that abafundisi lezinto ziyenzeka. Yes. But now bese kubhedile senihlukene ungasayithola imali oyitholayo or whatever benefits that you are getting, whatsoever the case may be. I'm still to see a victim ebuyisela ifoni nezinwele nemali ithi ngihlala umfundisi ikubuyisele emuva. Usually they come out when there is trouble. I take it. Umfundisi bafowethu mhlawumbe yena understand. We're not denying ukuthi wrong. Mina but what I'm saying is that when as an adult ngikhulume ngawe njengasekuthiwa wena wenza leso simo manje ungena kuleyo situation manje right now ungena so kusebenzisa as an example ungena nomfundisi uZweli right now you are an adult, you can clearly see what you are getting yourself into. Uyamazi ukuthi ushadile bese ibhedile le relationship yenu ne arrangement yenu noba uthu, you can't say that you are a victim because akhambanga ngendlela wena ofuna ukuthi ihambe ngakho me ukuthi ukurapile. That's a different story. Akaboshwa. Ingakho beke bekulana namantombazane ngoba angisho ukuthi wrong right kodwa ingakho beke beye ngoba ngisho sebe exposewe khona bazoba defend bethi wena bomfuna nomfundisi. Mina Thini ngithi ngicela ungena. Mina Thini ngithi, and I'm talking to any sister of mine, any daughter of mine that is listening, or anyone who's looking up to me as a woman. I'm saying, let's stop putting ourselves in such positions. Ngoba lawo madoda abefundisi ashadile ngeke alale namuntu masingase sinqabe ukulala nawo. Yes. Kokunye azorepa ke bese yaboshwa. Kodwa masingase sinqabe nje ukujolana uma ngabe sazi ukuthi asikufuni sinqabe. Akekho umuntu angeke aqhubeka alale nawe. Yasangisapha endlala into ongazi nawe uthi uzali. So yabona lento ayishoyo. Yabona lento ayishoyo isiqualify ukuthi akuyona victim. You're not a victim. Bakophene nje you're not a victim. Kanti kuwe usakwazini ukumsiza ngaphandle ukuthi umsize futhi umsize. Into eyenzekile la sizufata ukusebenzisile nawe wamuse nawe wamsebenzisa ufata la kuba ufata washumayele sesebenzisiwe bayi now sister waqhubeka wayikholo wathandaza oweshipa ngeke kuqhutshekwe phela abantu kanti ngoba kuyaqhutshekwe abantwana abakula bayeke ukusebenzisa abayeke ukuyuzana. Mina that what I'm saying mina ngithi akuyekwe ngithi mina let the ladies asiqale ngathi let the ladies stop putting themselves position of being used by men. Let every woman, I'm talking to women who are divorced, I'm talking to women who are single, I'm talking to women not just in a church setting. Not just in a church setting. Every woman, let's stop putting ourselves in a position of being used by men. Uthini kulena ukuthi we mama umfundisi mase kumithisi lungasho thola uqalekise umngeniso. Uthini kule No, I think kusekushowa ngoqaqala lo ukuthi vela ngithi susuke kumanager shonini umfundisi noma sabopha ngashonini nje badaluleni babhalele khona futhi ku Facebook na ku Twitter na ku Instagram. No Thini siyakha ibandla hayi shonini nina ngoba lokwakhiwa yonke indawo cha shonini. I honestly pray that we may heal. Yes, amen. You know, from brokenness. Yes. Song. Yeah. You know, from a pastoral place, Thina nathi esendizinto engekho right. Yeah. From osisi nabo abenza abavuma izinto ezithize nabo you know. I just pray that everybody God may heal. He's closer to the brokenhearted. Siyabonga kakhulu. Sisithini what's your validity? Mina nje ngithi ngeke uphole ungakhulumani. Badaluleni. Yes. Wakulala umfundisi wakwala Shon. Khona ezoyeka uhambelana nezingane zabantu ngoba awumazi umshela nomfazi wakhe endlini hambe edikadikana nezingane zabantu la ngaphandle uyifunani. So yabona nje ufuna ukuphola khuluma. Mawufuna nje ukuphola lezi izingane ezintathu ezihlukene nabafundisi zishibongo bhala ku Facebook bhala nomaphi sono ungathuli ngadlala abantu ukuthiwa thulani ngeke umngeniswe ngifuna ezulu mina muke nje wazala umfundi short ngasikulungiseni nje lokho case noma yini once nje kwenzeka kuze ngiphole fanele ngikhuluma angikwazi ukuthi ngiqhethe thula ngiminyaneke mina wena ngapha uyashumayela khuluma
This is Power Hour. We leave no stone unturned. Nkosi yami. Mfundisi Shange, your closing remarks, sir. Hey, it's very tough. Huh? It is very it's tough. very tough, you know, We should be. because sisi balimele. Yes. But also there's so many loopholes just listening to what Usisi is saying. There's so many things esingakhuluma ngazo engathatha usuku lonke, you know. Yes. But I go back to that place in that if we are going to have healthy homes, healthy marriages, we need to take time and just allow God to heal us, allow God to work in us. Heal our nation, Lord. Heal us, Heavenly Father. Mfundisi Lungi, your closing remarks. The standards of soup. Can you just pray, bazalwane? No, ngiyaqala kuba sesimene nje kwi-Power Hour bazalwane. Selokhu ngakho. Nkosi yami. Oh God. Oh God. Oh God. No, I'm sorry. No, guys, let me angivale ngokuthi, oh God, it's possible to heal. Yeah. Very possible. Right. And it's affordable to heal. Yeah. It just needs you to be honest to yourself. Yep. Get right relevant people. Mina ngiyaku ncenga ukuthi abantu, maybe let's move away from trying to get healing from umfundisi wami, because umfundisi wami mhlambe may give me scriptures and say let me go and pray. I say because this is an emotional thing. Go to an emotional doctor. Yeah. True. A doctor that knows how to deal with emotions. I as a pastor, mfundisi, I attend a therapy session almost every month because I want to stay sane. Because it pastorally yodwa, it deals, it went some things in your emotions. How much more to I'm coming from? I mean, I believe in that. I did that in my past when I was coming from whatever 2 years ago, whereby you can take even 3 days a week, see a therapist, and you'll be fine. Emotionally healing, bazalwane, is very important. In mental health is very important, bazalwane. And if we don't get that, we will end up being spiritual spooky. We will end up being bipolar. Siba bazalwane, and abazalwane abaningi, I mean, I've seen them, even uthi Ngcebo show go Facebook. I mean, I've seen abazalwane abaningi abathanda ukugxeka. They are bipolar. They can't reason, they can't listen, they abakwazi because ba bipolar. They are broken. Bona qala. But they are easy to see someone who they think is broken because they are not okay. Yabo isense abayisebenzi kahle. They are easy to see someone abazothi ubhitter because they are not okay. They are not fine. Ba bipolar bazalwane. Ayibonke phela bazalwane ningathi ngisho nina nonke. Abazalwane even nozocanga ukuthi ngisho bona bonke obviously unenkinga. Kusuke unenkinga lapha impela. Bagxeka into ezobasiza, bagxeka yonke into. Nje kuzobasiza ke njengamanje. Bagxeka ngisho ukonakala kwabo nemisebenzi yabo ubumnyama. Begxeka ngisho nala khona ubona ngathi uthi yabona bese kushiwo kubona ke manje ngabe manje bayaphenduka begxeke bemzonde lo muntu okhuluma into ezoba lapha nezobasiza. Kulo uqili baba lokho abakwenzayo bebethi Jesu beqiliza ngala. Ba bipolar nje vele. Mfundisi ba bipolar Nkosi yami. Ba bipolar. Let's I think in the future. Yeah. I think you in the future look at having Christian therapists in your show. Yeah, and to address these address these things and just the importance of on how to deal with brokenness. Yabo nje we event la kwayisa sifuna uPastor Lungi. Kunomzana wangixoxela ukuthi awuyasithini phela bengingamanzi ngehle naye ngaze ngafika ngazi la ebekhuluma khona kwilizwe lomzansi. Ish ibo Thini I was healed. Phola. Lo mama lo laleleka. Aphela thina amadatha amaphinde ngathenga amanye. Nama seminar lawa asuke siwenza hlona nokwagxeka ngoba sipholiswe enhlungu nedalwe yini. I was still gonna say ukuthi ke mfundisi kumazwi ami okugcina I concur with umfundisi ukuthi let's have a pool of therapists I can believers. Yes. Yeah. Who are born again though, because nabo bahlukene.
Yes. But bakhona ba born again shame, they are very good. They're very good, yeah. Very, very good. So, but we must, as ilokunjana, power out because we're trying to help people. Have seminars, mfundisi, and it's my challenge to you. Think about it with your team. Have seminars. Angeka be attached to churches because I do seminars, mina, in my church, and I help. I believe bayasizakala bazalwane because they always say that. But have seminars. They won't be attached to a church, whereby because these things are real. People are broken. People need healing, and siyaqhubeka nokulimazana ke hayi ngisho nangomathandana nasemjolweni siyaqhubeka nangokulimazana things even women who are married balimele kwabona beshadileke bona besemshadweni kodwa uthothi balimele bemevula umlomo nje uyilimaza zonke izingane wonke amantombazana asingile la esontweni alala uyaca umosisi nje laba basuke beyabona seseba independent emasontweni abayithandayo uma ke kwakhuluma umama oshadile olimele abashaya uyaca ube ngathi bazofuna amadoda abo njoba beze enkonzweni. That is brokenness. So we must have platforms whereby those things would be addressed before abantu bajahe ukuyoshada. This is Power Hour. Thank you so much bazalwane. What a session. Namhlanje was a session. Siyabonga kakhulu Thini Nkosi siyabonga. Siyabonga mfundisi Ngcebo, thank you so much. Pastor Lungi siyabonga namhlanje ama-stones aphendukele kwayikwena. So siyabonga kakhulu. Mhlawumbe mfundisi Ngcebo ngelinye ilanga ufanele I'm not defending men guys, I'm just saying. Yeah. Kusafanele sibuye sithole abesilisa who have been victims from abantu besifazane. It would be an interesting conversation. Ngamamazi usithole ubhuti nje bona asebeke bayithola besebenziseka bedlala abesifazane. If you are watching and you are a male usuke wasebenziseka ulimele osisi bakugile ngibhalele kona soba ne conversation nawe nomfundisi kuze sibone ukuthi bakhona yini ngoba sazi mfundisi ngeze ukuthi nabakhona abalimele obhuti angazi kodwa ke mawukhona unesibindi sibhalele so engage us nomfundisi uShagazi. Thank you so much to our viewers. I know we've gone out of our broadcast time, but the topic, as you have seen, uthi bishisa kakhulu. Siyabonga kakhulu to our viewers. Thank you to our panelists. Special thanks to our 760 crew for making this broadcast a success. Siyabonga kakhulu to our sponsors and supporters for the never-ending support. Nkulunkulu kanibusise. Kuyashisa ngithi ebandayo nje nibonile nani bazalwane noma kanjani siyahlangana next week. Keep on sending those messages. Turn the stones. Naba hlalani phezulu kwabo nigibele phezulu kwabo nisho noma nifuna ukisho ba ready sebekhulumile. Good night.